أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Lapha uAllah uxwayisa abantu mayelana nesihogo. Labantu laba abangakholelwa ukuthi isihogo sikhona. Kuleli verse leli Surah number 67 Suratul Mulk. Suratul Mulk Surah number 67 iverse 7 ngiqale ku verse 7. uAllah uxwayisa laba abangakholelwa ukuthi isihogo sikhona. Lalela ukuthi uAllah uthini. Uthi lapho bephoswa phakathi kuso bayozizwela ukuphefumula kwaso. Subhanallah. Lapho amalangabi aso ephakama. Thiwa amalangabi asesihogweni ayakhuluma. Ukuthi akhuluma thini kwazi umdali. Qul naru jahannam harra. Umlilo wasesihogweni uyashisa. Subhanallah. Ashaddu harra. Ushisa kakhulu umlilo wasesihogweni. Right. Allahu Akbar. Takadu tamayyazu min al-ghayz. Subhanallah. Sicishe siqhume intukuthelo. Isihogo siyathukuthela. Siyinto ephilayo siyathukuthela njengoba nawe uthukuthela. Sona ke sicishe siqhume intukuthelo masicabanga abantu laba abadelelayo abangafuni ukukhonza umdali. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha. Subhanallah. Nanini lapho iviyo liphoswa phakathi. Abantu bazobe bephoswa ngama-groups wabo ngokwemisebenzi abemibi abayiyenzile. Lapho iviyo, igroup, iqoqo liphoswa phakathi esihogweni. Subhanallah. Bayobuzwa. Lawo bantu labo mabephoswa bayobe bebuzwa. Subhanallah. Bayokuthini? Alam ya'atikum nadhir. Subhanallah. Akafikanga kini yini umxwayisi? Akafikanga yini kini umxwayisi? uAllah uthi bayoziphendulela. Qalu bala qad ja'ana nadhir. Bayophendula bathi Subhanallah. Bayokuthi ngempela wafika kithi umxwayisi. Nenze njani nina? Fakadhabna. Samphikisa thina. Samtshela ukuthi usangene, samtshela ukuthi ayikho lento le ayikhulumayo, saphikisana naye. Allahu Akbar. Sathi uAllah akambulanga lutho, usephutheni elikhulu. Samphikisa thina waqulna ma nazara Allahu min shay. Ayikho lento ayikhulumayo. Samtshela straight isithunywa sika Allah ukuthi umsangano obuthakathi amanga lento ayikhulumayo, ayikho lento ayikhulumayo. Babe bephendula ingilozi zakuphi zasesihogweni. In antum illa fi dhalalin kabir. Subhanallah. Usephutheni elikhulu. Lento ayikhulumayo wena Muhammad sallallahu alaihi wasallam amanga ayikho. Ukhuluma imagic, ukhuluma into ezibhalele wena. Umsangano lento ayikhulumayo asikuzwa nokuthi thina uyasibhedela. Subhanallah. Ake ngikutshele nje ngabantu ababili abazobe besha esihogweni nokuthi ipunishment yabo kuzobe yini. This hadith itholakala encwadini kaBukhari and Imam Bayhaqi. Imam Bukhari and Imam Bayhaqi. Subhanallah. Related by Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu. Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu says ukuthi uHazrat Ali, cousin ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umzala wakhe uthi, the guardian of hell seizes those who try to escape. Ama-security onogada basesihogweni badonsa laba abazama ukubaleka. Subhanallah. And bababuyisela back emlilweni, bababuyisela back.
the naked men and women who were adulterous, and the foul smell emitted from the private parts of their bodies. Abantu ababenqunu ababenza ubufebe emhlabeni, abesilisa nabesifazane, bekuphuma lokuzana umusi noma iphunga elibi kwizitho zabo zangasese, kwitotolozi nakubhiskiti uphuma iphunga elibi kwizitho zabo zangasese. I-punishment layo yabantu abenza ubufebe emhlabeni abangafuni ukulalela, abesilisa nabesifazane. Subhanallah. Lalela. Then the corpulent persons, laba bantu labo, subhanallah, whose anuses were being filled with fire. Hey, ngizoyibeka straight bafowethu ukuthi uzwe kahle ukuthi ngikhuluma ngani. Kuthiwa imididi yabo, umlilo owungena ngomdidi wawungena ngapha ngasemuva umdidi. Umprofeti ubone ephusheni. Joel njengoba kukhulunywa isambulo sikaJohane, uJohane ekhulume ngasaboni, eboniswa nomprofeti uyaboniswa la ephusheni ukuthi abantu bayobe bephanishwa kanjani ngelanga lokwahlulela. Kuthiwa ke laba imididi yabo umlilo uyobungena ngomdidi. Umlilo uyobungena ngasemuva through their anuses, bese umlilo uzophuma la emlonyeni. Lalela ukuthi those people abobani. Subhanallah. The fire be drawn from their mouths. Umlilo ubungena ngapha ngasemdidini ukhuphuka uzophuma la emlonyeni. Labo bantu labo itabane neinkonkoni. Isijeziso sabo balindwele isijeziso leyo. Umlilo uyobungena ngomdidi uyophuma la ngasemlonyeni. So ayikho enye indlela engayibeka ngayo bafowethu. Uzongixolela naye uTikTok mangabe ukuthi mhlambe ngikhuluma amagama mhlambe athe ukuba uqina. Kodwa indlela ayikho into engayitshela ngayo. Ngesilungu anasi umdidi. Akukho kunye engingakusho. Subhanallah. So these are the two punishments alindwe abantu abenza ubufebe nabantu abayinkonkoni, amadoda athandana wodwa, abafazi abathandana wodwa. Kuthiwa umlilo uyobungena ngomdidi uzophuma ngomlomo. Punishment yenuke leyo enilindileyo. Seningangithuka ke ngigcine la nithanda khona. Nama ngizikhulumeli ngikhuluma into ebhalwe phansi. Ngiphethe incwadi la nayi. Yayibona? Spectacles of Death, Manzurul Maut. Angikhuluma into ephuma la emqondweni wami. Sengathi umntala ngazivula amehla asivula ingqondo. Sihambele kude nobumnyama ngoba ngempela masingahambeli kude nobumnyama siyesihogweni sithanda singathanda. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.